Asante. Au makontent content sasa kama gani ya mbona? Ibona le manzi le ayilingana nomuntu bashit angazi ngibona nje ba wona ngale le ishaka ibhekisele ngiyabona sharp brown ba la yazi intombi yami lo ncoma manje bafu intombi yakho le intombi yami ayisho ukuthi bafu ngiyayithola ke le number le wonke into yakho hawa inamba nje phela hayi inamba yena ngithi ukutshela ukuthi intombi yami le Yebo uthi ubukele le video. Sekubanga lokho. Sicela usubscribe, ulike, ushare.